Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Guys, sihleka indaba yokuthi kukhona abahambi bekhomenta kulana okuthiwe indaba yokuhlukanisa unyaka akuseyona into enkulu. Bahambe bekhomenta lapho guys bevuma leyo nto, kodwa nabo bawuhlukanisile unyaka. Guys, khona ngisho ipost yashare ebhalwe umunye, ngicabanga ukuthi u-event organizer ebhala ukuthi le ndaba yokuhlukanisa unyaka seyonakele kanjani, okusho ukuthi o-share ipost uvumelana nalokho. Kodwa manje mase sithi hawu, unyaka uhlukanisile nje, kanti ithini into? Wekazi niyakwazi ukuba confused. Le confusion ukuzi-contradict abanakho manje, hayi, bahambe befakaza la okuthiwa khona ukuhlukanisa unyaka akukho okukhulu, kodwa nabo bawuhlukanisile unyaka. Kanti ithini indaba? Hayi, iy'ngozi-ke za-December, iy'ngozi nje ey'vela ngomhla ka-1 January kuyavela ukuthi nje bahambe befakaza bethi hhayi, into yokuhlukanisa unyaka ayisenasasasa, kodwa bawuhlukanisile nabo. Yazi ukuthi yini? Bagujiswa umona uyabagubhisa, yikho sebephawula ngokhozi FM. Sebethi bona ukuhlukanisa unyaka akunasasasa. Unalo isasasa mawuhlukanise ngengoma enkulu vele edumile. Inkinga ukuhlukanisa unyaka mase uxabana nabantu, uvele uxabana nabo bonke abantu singabe sisazi ukuthi kanti kwenzakaleni. Uvele nabo abalandeli bejike bebe amaxoki, bevele nabo bengasafuni ukufakazela umsebenzi wabo. Ilowo kumehluko. Uhlukanisa unyaka ngengoma emnandi enkulu, kuhle, kuyajatshulelwa. Kodwa manje lokho kwenziwa abalandeli bodwa, basuke behluleke bona ukuphakama besigqibe, uyabona? Yingakho manje kuthiwa ayibhalansi ingoma enkulu ukuze mayihlukanisa unyaka kujabule iningi. Manje le nto leyo yokuthi izoba amaqembu kuze kuthiwe yinto yebhola, uyabo, ifana nebhola, ngoba ngiyezwa phela kuthiwa hayi akushintshi nje kufana nebhola. Inkinga phela mase kufanele ukuthi ibhiyozane nanisabhiyozi. Manje siyanithola niyaphawula kuthiwa nina nithi into nje yokuhlukanisa unyaka akuseyona into enkulu, kodwa nivotile nani naze nawuhlukanisa. Niyayibona ukuthi njani? Wegazi sebezohalela ukungithuka. Yabo le nto le yokuthi wena sikhuluma into sithi ihlaya sihleke because siyibonile ulihlekisa, mase ufikelwa umqondo wokuthi thuka inhlambi, ungavumi. Le yanto ikuhlekanisa nabantu, ngixoxele mina, ungavumi. Ngoba ivele ithi wena ucabanga ngendlela ehlukile. Manje sina mawucabanga ngendlela ehlukile asazi ukuthi sikuphathe kanjani. Ungayivumi-ke leyo nto yokuthi sesishilo ukuthi ihlaya, kodwa ngoba sithi ihlaya uvele uvukwe yinhlamba. Hayi bo, isuke ithi wena uzivezela ukuthi unendlela ehlukile yokucabanga. Angekho-ke lapho. Bese ngisho nje ukuthi ilokhu kuba confused kanjena khona kuyahlekisa. Ungahamba uthi wena kuma-post athi ukuhlukanisa unyaka akusiyinto enkulu, kodwa nawe ubukufuna, waze wakhuluma ngakho, waze futhi wenza. Cha, ngiyahleka mina. So ukuhlukanisa unyaka sekuyinto nje engathi ishu, kodwa bakhulumile ngakho Nkosi yami, baze badideka, baze-ke bagcina sebekhethile ukuthi benze njani, bayavota. Manje asisazi ukuthi kanti hayi, bhabhayini futhi angifuni ukuxabana nani, bhabhayini.